eKhansan TV igama umkhulukazi Mulu. Nganza amathongo. Ngiyantabukela ngoba sawuhlupheka. Uhlupheka kakhulu. Anizwa. Abazwayo abanawo amandla. Ukuthi benze la abafisa ukukwenza ngoba bayezwa. Lento uzoyichaza kube kokugcina. Hamba uye ku-Google. Ngoba ngiyathanda abelungu futhi ninjalo. Kodwa sibone sibone umuntu omnyama. Hamba ku-Google. Ugooglishe ama-chakras. Mase uya ku-images. Uzobona imbala lo purple, o yellow, o blue, o green, o pink, o navy blue, light blue, mase ubona u-red enzansi. Okay? Yonke leminye imbala ilethwini iphuphayo. Le mbala leba la. Ngiyangizwa. Zonke lezi ithunya. Kwake lo mbala la khona umbala obovu. Ngiyangizwa. Lo mbala obovu la umele i-root chakra, umele laba begazi. Uzophupha elimhlophe ijazi, eleli ijazi, eli-orange ijazi, eli-green ijazi, eli-pink ijazi, uzoloku uphupha amajazi, uphuphe ney'ngubo ey'phinki ngoba idaza phezulu esuka phezulu esibhakabhakeni emanzini nayo zihlambulukile. Zofika kuqala kuwena. Zikhombisa umsebenzi wabo ngoba futhi ziyazi uyathanda nje nokuthandaza. Ziyadla zona. Uthanda nokuhamba amanzi. Ziyawathola amanzi. Kodwa lezo dalo zifana njenge-airtime efonini. When uyifoni ukuthi uyi-Hawaii, uyi-iPhone, uyinoma iyiphi iyona, ngisho umzimba wakho wena. Bona bayi-airtime. Kodwa idlozi liyi-battery laba. Ungaba nefoni ibiza amamiliyoni. Ube ne-airtime 100 million or trillions phakathi i-airtime. It will not work without i-battery ifoni yakho. Uyabadinga laba. I-root chakra lababovu. And indlela eni-blind ngani ngaboni ngayo. Aninangi nokunaka moya lapha ku-Google. Ugooglisha ubhala ugooglisha lapha. Ngoba ngiyathanda amasalebhu. Anani usidima benza baphumelele. Uthi celebrities with red string, amasalebhu anentambo ebovu. Uzobona bonke amasalebhu ngomningi babo naphesheya negwili. Banentambo ebovu esihlakaleni. Ngobani? These are your blood ancestors, your blood ancestor abegazi. Izangoma nenyanga zakini abayi-battery empilo yakho. If the battery is flat, everything goes down. If mayiswitshile i-battery, sekubheda yonke into kuvalekile. Ngoba ufuna ukuzwa. Naw uma ufika kumelaphi, cause uya straight lapha enzansi kwi-battery, kuthintela i-battery kuqala. Ukuthi kuvule izinto zakho laba. I-root chakra. And most of the time menza njalo umelaphi ethi ushona straight lapha. Afika kufaka ibovu lapha. Akufake le ngubo lezi. Lifika idlozi noma kufika isithunywa. Siphuma. Because leza phezulu makusayi isikhathi sazo. Ingakho sesinika impande ezingenayo inyongo kuqala. Nibahlambulule emahlambulweni ewasho nibahlambulule kuze kusaye la bazokulwisa. Ngeke bafike emaphupheni abanasikhathi abona ontanga bakho. Bokuhlukanisa emshadweni wakho. Bakufaka ejele. Bakugulisa. Bakuginqe ngemoto mabethanda. Bavala inzalo. Bavusa izitha. Uphile ngovalo. Ube nempilo emfishane abadlali. Ngoba baphansi abegazi abantu basekhaya ozala kubona. Abasethuneni. Abangahleli kahle. Libale ngani igazi. Azange afike phela uJesu lathi hayi mina ngiyindodana yaNkulunkulu. Ukuthandaza uzokwanela. Wahamba zama ukuthandaza lapha entabeni. Lapha entabeni wathandaza. And even worse entabeni uyathandaza uzila ukudla lapha. Wazila ukudla ubuthandaza vule entabeni. Kudibe kakhulu ubuya kusasa begxoshe emsebenzini. Uzila ukudla kakhulu bakufuna esontweni. Uzila ukudla ekushiya indoda. Ngobani? uJesu wathandaza uzila ukudla. Anytime uzila ukudla fanele utest. Kwavela uSathane akuvelanga ingilosi. Kwezi Sathane inkinga. Wama ubalekele emanzini. Leni nyenzayo nani. Mefika emanzini khona John the Baptist. Wamvusela ingilosi yadileka kuyena. Kwakhuluma babakhe ngqo. Wathi indodana yami le ngiqhenya ngayo. Kwasitile ukuqhenya ngayo. Wathi babakhe yasi yabonga ke. Sedinge igazi.
fanele ufe manje Jesu. Ngoba ngidenzela ngeBhayibheli because ngiyafunda ngithi ngifunda kakhulu izinto online, ngifunda namabhuku. Ngoba indlela engicasuke ngayo kuzoba nokugcina sikhombe nesizwe esingalapheki. So nginitshela ukugcina manje. Anginasikhathi sokudlala. Abanithwalise ngempela. Banidestroy ngempela. Ngoba indleba ayikho. Boba khazange ashene ngoba usemanzini sekwanele. Ngoba usutshela abantu ngami sekwanele. Ngoba usuthandazisa sekwanele sedinge igazi. Fanele ufe manje. Etshela uJesu. Lachithe igazi lakhe. Ngobani? Ukuthi kugezeke izono. Zaze ngigezeke izono zenu. Ngaphandle ukuthi chithe igazi. Intaba yikwenzanga lokho lapha enzansi. Emfuleni akwenzanga lokho afike chithe igazi. No-Abraham wamtshela, Abraham ngifuna indodana yakho u-Isaac, hamba uchithe igazi indodana entabeni. Yini uNkulunkulu alithanda ngayo igazi, athanda into ebovu. Wanyona ingane entabeni. Wabuthi uzimisele ngokuyibulala. Wangasayibulala, nasi isikapha. Hlaba isikapha. Uhlala nami uNkulunkulu negazi. Igazi liqeda iqalekiso. Lekhisulakala la yona yonke into ngoba kwazi nohlisa nolala uNkulunkulu ingakhona kokhona ama sacrifices before. Ngani uAdam neEva bathi bonile benesono into oqala uNkulunkulu ayenza wabulala isilwane. Uzageze leli gazi lichithekile kodwa abagqokise futhi ngoba sebezibona belaphi esesonwe besesone ngobanqunu bese bebona banqunu. Bangimgqokise anihlwela amahlamvu wambathile. Wabulala isilwane. Nase Israel wangizoletha ingilo sokufa. Izofika inqobe ibulale wonke umuntu. Ufuna bulalana isikabhu. Nigcoba igazi eminyango khona ingilosi ukuva izokweqa. Ingilosi okufa izokweqa kanjani mabalekela laba? Eyokuhlupheka izodlula kanjani? Inkinga zokudlula kanjani maweqa laba? Kufanele ukuthi newehlahla. Esesilungu sesaqede kodwa impande ahlominyiwe phansi. Ongixakayo, ihlahla hlaniphe kakhulu kunawe. Siyazi ngidinga imvula. Ngidinga umoya oseduze kwami. Mase ngidinga into ephansi emhlabathini njengoba nawe udinga abaphansi amathonga asekhaya. Ongidida kakhulu ke manje. Umusa enqondana nawo. Ungintshele la. Musa ngidlala ngogobela. Ningalingi indlela ngabo. Nakancane ngoba understand lutho. Ngiyangizwa. Understand lutho mina engitshelayo. Ingangithi ulwazi oluningi linkinga ngoba liyakhubaza. Oluthola ngendlela. Musa ngidlala ngogobela. Ukhambo olulodwa nje. Lento aso liya ngokuhluka kwalo. Malithaya ngempela. Ukhamba lento aso. Lilodwa. Liyafika impande ezu40 molithaya ngendlela. Mothi impande ezu40 mawukuthi uyayazi imaths 40 times 30 1200 lo khambo olulodwa. Zinga inkambo odingayo. Awudingi ukhambo olumnyama. Awudingi ukhambo olukhulu. Awudingi ukhamba labaluzi bentaba nabamanzi. Awudingi umnguni. Awusidingi isithunzi. Awusidingi umnono. Amandawo wadingi. Mase khona nokhambo uthi untaba zibuka. Nokhamba lokukhanyisa. Awudingi lolo. Yonke lemithi esiceleni ledlozi. Endle ngoyingqe ngendlela. Odlozi lezizwe ngengibali yona ebaleke kakhulu. Above 40 or 50 depends on umbathe kanjani. Afuna kuthakele ngoba kunele izinto ezibasic mase ufuna kuthakele ngendlela. So ukhamba olulodwa mali 1.2 impande ezu40. Le nkamba mase uzihlanganisa zonke sezu 89. Imalini leyo? Ifolo lu 1.2. Angikhume ngekhamba mina lomdiki nomnono into enenkambi ezu7 and singaphelele futhi ngendlela. Aliphelele nje udoti loyo kusho mina ngiyazi. Ngiyangizwa. So now ngizweni kahleke. Ungalinge umfone emkhunkazimulo. Ungalinge umfone emkazimulo. Mazi unekhanda liqinile. Ngiyangizwa. Ungangitsheli mina usenemkhulu. Baba ekhaya bafuna ukuhamba lentaba. Noma bathi ekhaya bafuna kuvela inkanyamba.
lento lezona zongithunya inkanyama into esuka phezulu efana exactly njengenzuza njengoba kuthiwa inzuza kuthiwa zuza osukusebenzele ngoba uma ngibuza leyo khamba lentaba bathi bafuna lona ngibe ngikutshela mina unedala ezime kanje uba ufuna khona oyedwa ufuna ukuhamba lentaba lo ufuna ukuhamba lentaba uyini ke yena uyisithunya weyinyanga abalozi lapho uzalifune nje ngoba mhlawumbe wafele ngaphandle entabeni ekhaya awazi kuhle ukubuza izinto mechaze ugobekhe sene enza kanje and even worse uthi umuntu ofuna ikhamba lentaba owakababa awuhlangene nabantu ababa umlanjani ulithinte ulimale zidinga into zokumalume uqale ngabantu abangakwenzelanga lutho ngeke ngempela ufuna ugoya abantu lapha ngendlela yenu akube khona umehluko phakathi kwathisha ne-student ithongo lakho mangamkhombisa ukugobela ukuthi uyaganga kwenephupeni awukamphuphe enqunu awumphuphe inyama yabantu awumphuphe gange ibulala abantu lo muntu umuntu ufuna umlalele phela ithongo fanele lithi ukugobela khona into esalile uma ukuthi mhlawumbe khona angayifakanga noma ngayidonsanga emsamo so ngizokwenza kube nzima impela nize kumina Nkosi yami ngiyanidabukela ngoba ngibona ukuthi mangehlisa isikali ngibuka inyembezi zenu once waphakama uzongibuza kanti lo khamba okuniyelo nanto olani fanele ufike estate ngibe ngifake kwintwaso ngibone ukuthi uhamba nedalo esazimele fanele ngithwasise ngoba abanye benu usugcoba ibovu kuthi ukufakeleni lokhu kanti fanele ugqoba umcawu kuqala othi indithunya ngeke ugobela lapha ngendlela yenu mengakaze vele ngathi izinto ezimbi kuwena ethongweni munika iphupho ahlahlube yena athi okay ngiyakuzwa lokho kwasingabashiyi lapho ngoba kuzoba nje nanje alikho ikhamba lenkanyamba alikho ikhamba lenzuza alikho into enjalo zonke lethunywa mase lihlangene zithinta phansi sidinga laba phansi kubavuke ingakho phela gidwa eBhayibhelini wathi uNkulunkulu gidani nirawunde iJarikho ukuthi indonga zehle zidibhike kusuka usizi ukugida kuxhumanisa nalabantu abaphansi nabaphezulu kebavusa leli bhayi lidonsa izinto ezipowerful kabi ezivula impilo okubuhlungu ngene uliphupha bobe bashaya impilo nje kuphela engabona ukuthi ngilibeka ungiphendule ngiyakuhlehlisa u3 years ufuna ungenuza kumina awuyabe bakuthwalisa ngoba wazi kunzima manje ukuthi idlozi lithole umuntu hayi ngoba enamandla kodwa ozokwenza into ngeqiniso angalimazi ukudelela kwakho ngoba into ethi uyipride mekubiza umelaphi woza la uqedile hayi ufuna imali no abelaphi ngima nabo manje anizwa ungasonde umkhulukazi mulo ngempela Nkosi yami manje ngifuna ukunitshela kahle straight ungasonde kumina ungenawo 8000 okay ungasonde ngempela uma ufuna ukuthinta into edlozi ungenayo nje 8000 anginendaba uthi ubani angikhulumi ngento asikho umuntu ethinta into yedlozi kuyithinto ekahle iphelele ungasondeli nje kumina ungangifoneli ngiyangizwa ungenawo never again no ngesidelelwe abantu abahlushwa imoya ngeke sikwazi kuba njalo you have no understanding kuthiwa above all things gain understanding ungasondeli kumina Nkosi yami ungangifoneli ungangi-WhatsApp no-WhatsApp anytime fanele kuthintele lokho you don't know the secret of lezo nkukhu ebovu yedlozi ekhulu ewumlotha iyendiki amandawo impangele emhlophe amanono awuzazi izenziwa kanjani awukazi ukuthi nemasuwamukile lo moya isikhwama sigeza kanjani akuyona into engizoyifaka la ngoba nganze ethonga ngempela ngidabukene nini ngingazi lutho sinabantu abaningi abangasile abangazukukhuluma nabakhosi so manje for anything ungangithinti ungenawo 8000 for anything ngoba vele manje ngiyomisa izinto ejule lapha ngiyobetha ngezinye izinto ngenza ngenye into ngithole ezinye inkomo lento edlozi ayinayo inkomo ucela indaba abantu bethwalisa ucela abantu lento edlozi le enayo emoya inemali and abantu abakhona kanjani no man